Sada baba kusana na mama bosaye ne bos. Sana na na mama. Sana na na mama baba bo. Riba babo santa na mama. Shela baba baba ya na la baba hosaya. Ria mando baba bosika baba baba. We go see how ya twanang liwena murena how ya twanang liwena kira ya twanang liwena Yatwana liwe, ah, Yatwana liwe, umudimu we, ah, Yatwana liba tumudimu wa, Akoshaya izandla zakho bese uvula umlomo wakho bese uyambonga ekseni. Abanye bathi ungcwele, abanye bathi uyakhazimula. Abanye bathi uphakeme, abanye bathi akekho njengawe. Abanye bathi ngusomandla, ngumqalisi, ngumphelelisi. Akube khona okushoyo kuNkulunkulu ekseni. Akoshaya izandla. Uvula umlomo wakho umbonge uJehova ekseni. Sanjalo uDavid uthi mbonge uJehova mphefumulo wami. Nako konke okungaphakathi kimi ngudumise ukuba bazi igama lakhe ngoba igama lakhe lona lingcwele. Shaya izandla bese uyabonga, shaya izandla ubonge, bonga lo muso ongaka wokuthi uvusiwe namhlanje ekseni. Bonga lo muso ongaka ukuthi ukhona endlini kaNkulunkulu, abantu bagcwele emigwaqeni kodwa wena ube nenhlanhla yokwazana noThixo. Akoshaya izandla zakho uthi baba ngiyabonga, ngibonga labantwana ongiphe bona, ngibonga lo myeni ongiphe yena, ngibonga lo nkosikazi ongiphe yena, ngibonga le moto engiyidrayiva, ngibonga lo muzi engihlala kuwo, ngibonga lo msebenzi engisebenza kuwona, ngibonga leli bhizinisi engiphe lona, ngibonga imali ongiphe yona, Nkosi ngibonga umphefumulo osangiboleke wona. Ngiyabonga Baba, ngibonga ngisimpahla engiyigqokile. Okhabaya kalika mahasi inamando bokoyanda adosa iyababosika Baba. Have your way, Almighty God. Take over and take charge. Jesus. Onama Baba kushata kayentele bosa. Shika Baba Baba sotapa. Boyotwele siamo. Have your way even today. Move as you please in this place. Move as the way you want, Almighty God. Deliver us. Set us free. Heal us, Almighty God. Restore us, oh God. Jesus. Father, in the name of Jesus, Jesus. we salute you, wonderful counselor. Jesus. We salute you, King of glory.
We worship you and adore you, Master. All the praise and all glory belongs to you. Have your way even today. Saturate upon this place. Move, Almighty God. Touch us, oh God. Set us free. Break every curse. Break every bondages. Break every spirit upon our lives. In the mighty name of Jesus. God, we salute you. God, we reference you. Father, we honor you. Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Thank you, For the last time, Barcelona, let's give the Lord some praise in this place. Come on, let's shout and make a joyful noise unto the Lord. Let's shout a shout of victory. Come on, everybody, open your mouth and shout for victory in the name of Jesus. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Ayibonge inkosi. Asiphinde simshaya isandla esikhulu uNkulunkulu. Ake sishayele ubukhona bukaNkulunkulu izandla. Ngiyawezwa amandla kaNkulunkulu phakathi kwale ndawo. Ngiyacela bazalwane ningivumele nje ngithathe leli thuba ngibingelele ibandla lonke egameni lenkosi. Ngiyabingelela okokuqala bonke baba inhloko zamakhaya ezimisiwe uNkulunkulu. Siyabingelela bonke omama egameni lenkosi inzala abantu. Siyabingelela bonke abantu abasha obhuti nosisi intombi nezinsizwa egameni lenkosi uJesu. Sibingelela ipraise team yethu keyboarders bethu usandujene bethu ngasemumva i-team yethu ye-media i-team yethu protocol ama-ushers wethu. Ngicela bangcwele sishaya uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Bengisho ukuthi ngicela sishaya uNkulunkulu izandla ezinkulu. Yes. Masishaya uNkulunkulu sishaya kanjalo. Asishaya uMongcwele izandla ezinkulu. Bese sishaya uJesu inkosi yamakhosi umbusi wababusi. U-Alpha no-Omega isiqalo nesiphetho. Asimshaleni uJesu Kristu izandla kakhulu inkosi yamakhosi. Hallelujah. Bafundisi abakhona phakathi kwethu nabo ngicela sibashayele izandla nabo mama emfundisi noma isifundisikazi egameni lenkosi umfundisi ondabandaba simshayele izandla usiphathele kahle lenkonzo. Mfundisi uNxumalo cela simshayele izandla umphathi wami ngiphethwe uwela emgwaqeni egameni lenkosi. Pastor Giwa ngicela simshayele izandla. Emmanuel Giwa. Emmanuel Giwa. Yabe unegama elikhulu Giwa. Emmanuel, God with us. Yabazali basetha amagama kandabazi ukuthi lamagama basetha wona kukhona into esizoba yiyona. Ngicela bazalwane sibashayele izandla bonke abefundisi nabefundisikazi. Ngicela ubingelele abantu ababili abathathu ukuthi sawubona makhelwane waze wamuhle ekseni. Sawubona makhe. Sawubona makhelwane. Sawubona. Hayibo kukhona umuntu omile njengoba ngikhuluma nje khona umuntu omile. Angazi noma akayizwanga kahle. Asibingelelane. Nakho. Yasibingelelane nje. Nikeze umakhelwane uthando. Ababili nje abathathu nje bashaya nge-high five. Bashaya nge-hug. Nakho ngiyayithanda le ngiyibonayo. Awamuhle Jesu ekseni. Yakusasebenzeka lapha emumva ngiyabona kusasebenzeka impela. Kwabanye kusheshe kwasebenzeka njengoba ubabona sebamile nje kusheshe kwasebenzeka.
Ayibo bangcwele. We Jesus. Asishayeleni izandla ke kakhulu nakho. Kodwa bazalwane. Kodwa bazalwane ake nibuke lento okuthiwa uthando. Uma sithandana singabantwana bakaNkulunkulu. Akubuke nje manje. Okanye akozizwe manje njengoba ubingelela abantu ababili abathathu ufila njani manje? Ufila njani? Uzizwa njani? Akukho mnandi la ngaphakathi. So kusho ukuthi lento mose singayenza ibe umkhuba wethu. Kube into yala ekhaya, uthando. Sithandaneni nje. Irrespective ukuthi ubani unani, ubani kanani, kodwa nje kube uthando. Ngoba makukhona uthando lithi iBhayibheli uthando lufihla inqwaba yezono. Kodwa abangcweleni khona na? Ake nishayele uthando luka Yesu. The unconditional love of Jesus. Ya nakho. Lastly ungakahlali phansi ngicela uphinde futhi ubambe umakhelwane umbuke emehlweni umuntu oseduze kwakho. Musana ukumayelelana singasemayelelani bazalwane ngithembe ubambe isandla bese uyambuka. Ngeke ngilinde ukuthi ismile isiphele. Ngifuna abantu babe serious la ebusweni. Ngoba uzoprofeta phezukwempilo yomuntu ome eduze kwakho. Akumbuze lo mbuzo oqala uthi makhe yini oyilindele kuNkulunkulu namhlanje? Yini ofisa uNkulunkulu akwenzele yona? Bese uyambuza ukuthi uyakholwa yini na? Maye phendula ethi yebo ngiyakholwa. Bese uthi wena kuyena uNkulunkulu akakwenzele njengokufisa na njengokukholwa kwakho. Bengithi abantu bazasho izandla ukuthi hawu Nkosi yami ngaze ngasithola isibusiso ekseni. Nakho singahlala phansi bangcwele egameni leNkosi uJesu. Sondela sisi kulonyaka nje sihamba kanje ngingabe ngisakubiza vele mntanami uyitholele noma ngabe isihlalo la or mase ngikhuphuka na ukhuphuke ume ngapha egameni leNkosi. Bazalwane ngiyacela nje acknowledge abantu baqala ukufika phakathi kwethu abathi nje ngiyaqala ukufika namhlanje la eSouth Beach. Ngiyaqala it's my first time nje ukunyathela kule bandla. Hayi man. Niyawazi umkhuba wala ekhaya nje bazalwane. Nakho ke asibashaleni ihlombe elikhulu. Ihlombe leni kodwa lencane manamukela abantu. Kanti abantu abasivakashelayo abafikayo ufuna sibobashayela kakhulu izandla. Ngoba maningi phela amabandla. Kodwa lokuthi bakhethelele lethu nje beze kithi kufanele sibashayele kakhulu izandla. Bese sibanikeza uthando. Ngoba masenze njalo khona umuntu ongavakasha athi ake ngiyovakasha nje lapha kulela bandla. Hey ufike abantu bemuncu besawa. Uthi mina ngiphinde ngibuye la never. Kodwa umuntu udliwa nje into encane. Ethe qala ukufika la umnikeze nje uthando. Umabukele nje ngalento yokuthi nje kusekhaya kini la. Nina eniqala ukufika namhlanje la ngicela ningazizweli nisekhaya. Kunomehluko ukuzwela usekhaya. Kunomehluko ukuba sekhaya. Angazi nomyezwakala lento. Okay mhlambe ngesilungu izobangconywana. Don't feel at home, but be at home. Angitsho neyizwa manje.
when you feel like I'm at home, I feel like I'm at home. Kusho ukuthi ikhona into ethu kuzwakala ngathi kusekhaya kodwa ekupheleni kosuku akukhona ekhaya. Kodwa mangabe usekhaya uthi kusekhaya la. Sengisho ukuthi noma uthanda ukuphakama nje uye le emuva angeke sithi uqala nokufika. Usuyazula zula. Makuthi uphakama uyilule nje uzelule kusekhaya ngisho. Makuthi nje uyezwa ukuthi uyashiselwa manje ungalikhulula nje ibhanti yakho ligaxe ehlalweni angithi usekhaya. Akekho ozokubuza ukuthi hawu ufika nje kule nkonzo usugaxa amabhantshi ezitulweni ehlalweni zala akekho ozusho njalo ngoba usekhaya. Kodwa mangabe ufila at home uba nayo lento ethi engizothi ngithi wenza nje sikwenzayo masidansa udansa masihlabelele uhlabelele masithandaza uthandaza mesinikele unikele mesishaya izandla nawe ushaye ngoba usekhaya. Ngicela ke for the last time sibashaya ihlombe elikhulu bonke baqala ukufika. Siyabonga uNkulunkulu anibusise kakhulu bazalwane egameni lenkosi. Without wasting any time, namhlanje is a special Sunday. Namhlanje I'm going to give you a taste of what is going to happen this coming Friday. Awasuka lokho. South Beach is your turn. Friday 6 to 6 sila. Ay. Ngithi mina inkonzo ka 6 to 6 kulo lwesihlanu lo esiyakulo lohlanu wakusasa izobila eSouth Beach 6 to 6. Ngicela ukuzwa abantu baseThekwini noma ngiyithathe ngiphonse eMthatha. Noma ngiyithathe ngiphonse eMhlathuze ngoba uMhlathuze uqalile la. Ngisemhlathuze. Oh, ngisemthatha ke. Emthatha ngisho noma ngathi manje mngomezulu tshela abazalwane ukuthi Friday ngizobe ngilapho. Uyofica indlu igcwele mthwe abathi hawu i-short notice abana short notice mabake bayithola i-message bayeza ba-invite nabanye. Ngisemthatha siyephi Friday Mhlathuze siya kuphi Friday anizwakala ngiyephi Friday oh siyephi ne team Friday siyephi sibe la South Beach. Are you ready for Friday? Come on bazalwane, are you ready for 6 to 6? Are you ready for taking over? Mangabe nireda kadimene ngezinyawo nililise nikikize kakhulu ngifuna ukubona. Akanilise kakhulu ngifuna ukubona ukuthi ngempela nakho ke Friday 6 to 6 sila eSouth Beach. Ngicela nishalo uNkulunkulu izandla for the last time. Ngicela ke bazalwane siyo invite so mema abantu so mema ama friends ethu so mema ama colleagues ethu so mema our neighbors so mema our relatives sithi nje eSouth Beach hayi konakale eSouth Beach egameni lenkosi. Inkonzo ethu ke ka 6 to 6 siqale kahle last week besisemhlathuze behle bazalwane baseThekwini baya eMhlathuze sikhonze nabo kwaba kuhle linetha izulu kodwa uNkulunkulu waba muhle yahamba kahle inkonzo. Ngicela nibashale izandla kusembe baqala ukuhosta ku6 to 6 uFriday losibuya kuye beseGoli. Hayi belibhubha ngeGoli. Hayi bengithi ngibonile eMhlathuze hayi iGoli lengizele ngenye engele. Ake nibashale izandla bazalwane baseGauteng. Hayi sebenzele uNkulunkulu baphumile abantu kulonyaka mawumisa icela ukuthi ukuchallenge sisaqala umuke kwa Mr inkonzo eyodwa ka 6 to 6 endaweni yangakini njengoba nje Friday sela umuke wa Mr uFriday lo wakusasa usazohlala another 2 weeks before uthola omunye Friday ngoba uMhlathuze nawe is on the picture Mthatha nawe is on the picture, meaning mawuphuthelwe u6 to 6 wala eSouth Beach lo Friday lo esiyakuona uzohlala uFriday ozayo ngoba uFriday ozayo mhlawumbe singayiphindisela eMhlathuze bese uyahlala futhi siyiphindisele eGoli
usahlezi mbe ma sibuya eThekwini. So cabanga ke ukuthi uzohlala 2 weeks u6 to 6 ungakhonzi ile ndlela esihamba ngayo ke kulonyaka kusafana na last year bese baseThekwini sibe seGoli Thekwini sibe seGoli. So kulonyaka ke uhlala 2 weeks ngoba kuyasetshenzwa bazalwane le inkonzo zika 6 to 6 ziyasebenza kakhulu okuya ngami nje befanga beyiqhuma yonke indawo bakhiphe bogiwa bakhipha bondaba ngithi shonani khona ngibambe ngale mina bona babambe sikhale yonke indawo kodwa manje ngoba okwamanje kusamabantu bathi sesafuna wena babushabalalo okwamanje nami sengithi angizakhe ngizobethe mangisuka ke bese ngiyayirelease impartation phezukwabo bakhulekele bazofike bemeke bangathi kumushabalala futhi babe more than ushabalala basebenza bazosebenza ngendlela emangaliso ngoba ucobo liyasulela kodwa kuya ngokuthi uyafuna ukuthi likusulele yini. Abanye abantu bathi uyabasulela ukuthi umuntu hayi bayalisaba ucobo abanye bayalifuna ezekuthinta umuntu athi hey usho ukuthi uyayifuna le. So yabona kulabo abaze bathi Nkosi yami baba ya noma engibingelela engibambe enqinisa ngizwe ukuthi amathamba amayaphuka phela kodwa ngiyabona ukuthi usentshontshuto uyehle kuba bukhoza usho ukuthi abanye bakholelwa kakhulu bazama ukuthi kusamabamba isandla nje salo baba. Yazi uNkulunkulu kuyisimanga ngoba uNkulunkulu usuka asebenza ngalendlela wena okholelwa ngayo. Mawukholelwa abanye ufana noma ngibeka isandla ngaphakathi uyacimeza athi Nkosi yami akwenze usevele kuba njalo kodwa mangubeka izandla nje vele nawe nje ungilokhuze nje akulokhuzeki kahle. Ufuna lento uyireceive ngokukholwa. So sengizongena ke ezweni lenkosi. Ngiyacela ke bazalwane on Wednesday noma sengiqala Tuesday because Friday ufuna nje abantu bezele nje kodwa mangabe umoya ekuthinta ethi faster on Friday ngicela ukuthi umlalele umoya. But mina nje ngicela amalanga amathathu this week. Ngicela uTuesday, ngicela uWednesday bese siyayivala Thursday iprayer and fasting yethu le. Bese ke Friday siyaza ke enkonzweni sikahle. Kodwa umoya ngcwele nakathi wena qhubeka until Friday ngicela ukuthi ufunde ukulalela umoya ngcwele ulalela uNkulunkulu kulonyaka. Ngiyezwakala bazalwane? Ngiyezwakala? Amen. Ngicela nishalo uNkulunkulu izandla ke nakho. Ngiyacela sithole izwi lenkosi kwincwadi kaMark chapter number 4. The book of Mark chapter 4. Sifunda from verse number 35 to verse number 41. From verses 35 to 41. Mark chapter 4 verse number 35 to verse number 41. Ngiyacela Nkosi yami baye khona electrician qualified umuntu onempepha zokwenza ugesi engibone ugesi walapha it's not make sure ngiyabona ukuthi ukuhamba kwesikhathi uzoshisela isound lo gesi walapha imacompass. If there's a qualified electrician please send me kunezinto bele silungisela especially kulo gesi ngeke sengobekezelele sekwanele namanje kuyezwe nje kuyahlihla iwona. So asengithi ke angiyiphakamele lento egameni lenkosi. Amen. Mshayeleni izandla le qualified electrician noma ngakaveli kodwa mshayeleni izandla uzovela. Amen. Lakho right bazona ngicela wonke umuntu ke ebuyise inqondo yakhe manje lesithi focus. Saints, I want us to focus right now Ngoba sesongena manje ezweni likaNkulunkulu. because we are about to go into the Word of God. uDavide makakhuluma ngezwi likaNkulunkulu uthi thy word brings or uthi the entrance of your word brings light into my heart. When David speaks of the Word of God, uthi ukungena kwezwi lakho lungenisa ukukhanya enhlizweni yami. It's so amazing ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. It's amazing, saints, how God works. Sometimes uma siza enkonzweni siba nama expectations, siba nama imaginations, sicabanga ukuthi uNkulunkulu uzosebenza ngalendlela esicabanga ngayo. When we attend church at times, we have expectations and imaginations on how God ought to work. Sometimes khathazeka kakhulu ngezinto
okumele ngaba sikhathazeke ngazo okwethu kunye kumele sikwenze ukukholwa yisu. At times we are overburdened with our concerns and worries in things that we are not supposed to be concerned about. We ought to just believe the word. Abanye sukuze kwa developer izifo emzimbeni yabo. Others now have diseases in their bodies. Abanye they are stressed. Others have stress. Abanye sabanama brain tumor. Others now have brain tumors. Uyini ukucabanga kakhulu. All of this is because of thinking too much. Kanti uma umzalwane, When you are a saint or a brethren, as much as siphila kulo mhlaba lo, as much as we live in this world, kodwa sibo abalelizwe we thina. are not of this world. Ukwenza kwethu nokwenza kwezwe The way we do compared to the way the world does akufani okwethu cannot be the nezwe. same as them. Uma ngikhuluma ngezwe ngikhuluma ngabantu abaphila emhlabeni kodwa abangamazi uNkulunkulu. When I speak of the world, I speak of people who live in the world who do not know Noma God. ngikhuluma ngabantu abaphila emhlabeni kodwa abangakamamukeli uJesu njengenkosi I nomsindisi. speak of people who live in the world but who have not received Christ as their Christ and Savior. Emhlabeni singabantu In the sidaliwe world, uNkulunkulu. we have people that God has made. Kodwa phakathi kwabantu abaphila emhlabeni kukhona abantwana bakaNkulunkulu. However, amongst the people of the world, there is the children of God. Abantu badaliwe uNkulunkulu. All people are created by God. Phakathi kwabantu uNkulunkulu wayesekhetha abanye baba ngabantwana bakhe. And within those created by God, God has chosen those who are now His Igrace children. uNkulunkulu kayenzelanga abazalwane kuphela. God has not given only the saints His grace. Igrace uNkulunkulu wenzele wonke umuntu ophila phezulu komhlaba. He has given His grace to all those who dwell on the world. Kodwa kusiwo wonke umuntu ophila phezulu komhlaba o-accepte igrace kaNkulunkulu. However, it is not everyone who lives in this world who has accepted the grace of Abanye God. abantu kwayona lento yokukholwa nje bayibuka kuyinto useless, into yabantu abangaphilile kahle To la. others, they see or they perceive having faith in God as something Because that is abantu they fail to understand ukuthi why should bayekele izinto abazenzayo bazokhonza uNkulunkulu abangazange bambona anywhere. because they fail to understand why should they leave their things and praise God who have not Sometimes seen into anywhere. yeBhayibheli into yezwi likaNkulunkulu Sometimes this thing of the word of God, mawuyi approacha ngengqondo yakho yobuntu if you approach it with your own human understanding, ngeke uzume understand uNkulunkulu. you will not understand God. Why? Because iBhayibheli lithi The reason for that is the Bible says uNkulunkulu kasiye umuntu God is not man. kepha uNkulunkulu ngumoya. God is a spirit. Sona bamkhonzayo Therefore, those who worship Him fanele bamkhonze or to ngeqiniso worship Him in truth nangomoya. and in spirit. So yilento ke eshaya ke abantu That manje is what afflicts people nowadays. because abantu baphila enyameni, Because people live in the flesh. abantu baphila phezulu komhlaba. People who live on this world. So nawu lento yokukhonza So uNkulunkulu this thing of worshiping God, ngokuhlakanipha nokuqonda kwabo according to their own understanding, yinto engekho. is something that is not there. Ngoba noma sirizina, Even if they were to reason, that is why even scientists that's why even scientists, abakholelwa kuNkulunkulu, they do not believe in God. because kwi-science everything Because everything in science, that you believe everything that you believe, you have to prove it fanele ukuthi ube nobufakazi ukuthi bayo ikhona iya-exist. that it actually exists. Scientifically Ngokwesayensi, God does not exist uNkulunkulu akekho because we cannot prove. ngoba kukho ubufakazi. Now scientifically everything wayenza we have to prove it. Ngokwesayensi konke okwenzayo fanele kube So nobufakazi. this is why scientists they will never be saved, Yingakho ke abososayensi bengeke besi because kubo ngokwe-science yonke into existayo you have to prove it. because scientifically all that exists has to be proven. Now if mina ngithi uNkulunkulu ukhona, So if I say God exists, bazothi kimi letha i-proof, they will tell me to give forth my siproof proof ukuthi uNkulunkulu for ukhona. us to prove that God exists. Now ngokwe-science Now, according to uma science, izulu linetha, if the rain falls down from they heaven, believe ukuthi izulu linetha because kuhlangene amafu kwaba khona umoya obandayo noshisayo, they say that it is because of condensation. then izulu amanzi abesayehla. And then the rain falls down from They heaven. don't believe ukuthi izulu comes from God. Abakholelwa ukuthi the weather comes from God. Abayikholwa leyo yokuthi izulu libuya kuNkulunkulu. That the weather
weather comes from God. bathi bona thina singayiprova lento They say we esiyikhulumayo can prove the thing that we speak, ukuthi izulu kukhuphuka umswakamo emanzini that it is the evaporation that happens first, ukhuphuke uye phezulu. and the evaporation goes up. Now the more uya phezulu The more it goes up into the air, climate iyachange. the climate will change in the The air. more you go The higher, higher you go, scientifically baye bathi the higher you go, but with science, bathi the higher comes. uyila ukuba makhaza khona. So now the question is, Umbuzo ke uthi, yini le enza ukuthi ke kubande kungafani? what makes it colder when you're at elevated state? Now scientists they don't understand ukuthi there is a spiritual realm. Ososayensi abazi ukuthi khona There i-weather, is a realm of the spirit kukhona umkhathi that thina as abantwana bakaNkulunkulu esi-operator kuyona. that thina as children of God we operate in. The realm of the spirit is the spiritual world. Umkhathi bazalwane umhlaba La wonke. esithi nasifika khona That where we go in, izinto ezingenzeki empilweni the zethu. things that cannot happen in our lives, Once we begin to pray, la usuqala ukhuleka once we connect with the Holy Spirit, uxhumana khona nomoya oyingcwele, our spiritual climate changes. thina ngokomoya And then we reach the realm of the Spirit. uma sesifika emhlabeni wakomoya, That realm of the Spirit lowo mhlaba womoya, is the realm of the Spirit where God operates. umhlaba la uNkulunkulu ekwazi ukwenza khona izinto. That realm of the Spirit is an open realm. Yila umhlaba uvuleke khona. When words that we speak La thina amazwi esiwakhulumayo goes into that realm of the Spirit, ayafika kulowo mkhakha womoya. whatever you speak, Thina la sikhuluma khona. whatever you say, Thina la sikhuluma khona. it becomes, Lokho esikushoyo it receives a form, kuba nento noma kuba nesimo. it receives a structure. Kuba nesimo esibanayo. When you are in that realm of the Spirit, Uma sesifika emhlabeni womoya. when I speak life upon a person who's sick, Uma ngikhuluma ukuphila kumuntu ogulayo. when I'm operating in that realm of the Spirit, Kodwa ngisebenza emkhakheni womoya. sicknesses, when I command them Ukugula mama mina to ngikhalela. go or to leave that person, Akuphume kuphume kulo muntu. automatically the power of the word Lawa mazwi noma amandla just hit the sickness and take the sickness away. kulokugula mase yakhipha. Because that realm, when we operate in that realm, Ngoba thina la sisebenza khona kulo mkhakha. in fact, umuntu when he was created, Yila umuntu wena edalwa khona. man used to live in that realm of the Spirit, Wayedalwa ukuphila kulo mkhakha. whereby when he speaks, whatsoever that he speaks, it goes. La khona maye khuluma konke akushoyo kuyenzeka. When Adam says to the giraffe, go to the west or go to the east, the giraffe will go this way. Uma uAdam etshela indlulamithi ukuthi ayishonele In that realm, when Adam calls all animals, kulowo mkhakha uAdam ayebiza zonke iy'lwane. animals used to hear and obey Adam. Iy'lwane zazimuzwa futhi zimlalele. Because in that realm of the Spirit, Ngoba kulowo mkhakha womoya. you cannot operate in that realm until Awukwazi ukwenza izinto. you become a child of God. Uzuze ube umntwana kaNkulunkulu. And when you got born again, you are given the power and the authority. Uzalwa kabusha unikwa igunya namandla. There are powers of this world, Kukhona amandla ala emhlabeni. but there is a power that comes from above. Kukhona amandla aqhamuka The phezulu. power from above is bigger than the powers of this world. Phezulu makhulu kunamandla omhlaba. There is authority that comes from above. Kukhona igunya aqhamuka phezulu. There are authorities in this world, Igunya aqhamuka la emhlabeni. but our authority is bigger than the authority of this world. Igunya likhulu kabi- Whatsoever that we speak, it becomes. Thina sikhulumayo kuyenzeka. Whatsoever that we speak, it Thina becomes. sikhulumayo kuyenzeka. When we say go, it goes. Uma sithi ahambe kuyahamba. When we say come, it Uma comes. sithi akuze kuyenza. There is a realm of the Spirit Ukhona umkhakha where womoya. man has to operate, La thina mase siqala where senza man has to khona. call things that doesn't Kufanele exist sibize izinto ezingekho. as they are existing. Kube ngathi zikhona. By faith we call things Ngokholo sibiza izinto. which are not as if they Izinto are. ezingekho.
By faith we call things that are not as if they are. Right now, there is no job for you, but by faith we will call things that doesn't exist, and those things will begin to exist. By faith we shall call things. We shall call things. We shall call things. We shall form things. We shall create things by the power and the authority given upon men who operate in the realm of the Spirit. In the realm of the Spirit, we have so much power that we can even cancel death. Kulelizwe likamoya ngisho noma kuthiwa ukufa naku sekufikile, washona umuntu, waphuma umphefumulo. Kodwa once sangena in the realm of the Spirit, siyakwazi ukureversa ukufa sekungenile, siyakwazi ukuyisa umphefumulo usuphumile. In the realm of the Spirit, when the church can understand operating in that realm of the Spirit, there won't be any people or anyone who's poor, who's lacking. When we operate in the realm of the Spirit, the Bible says in the book of Acts, they gathered together and break the bread, and numbers were added to them. They shared the word, and then after that the Bible says there was no one who was lacking amongst them. Akekho owayeswela phakathi kwabo. Why ibandla namhlanje bayahlangana siphulwe isinkwa kodwa bakhona baswela? Baswela kanjani abaswelayo ngoba sihlangene? How do people lack if we are together? Siphula isinkwa. We are breaking bread together. Why the numbers are not added? How is it that the numbers are Ngoba high? lithi iBhayibheli babehlangana Because the Bible says they gathered together bahlephula and isinkwa they would break the bread, bese uNkulunkulu wandisa. and God will add The on to number them. yayanda. The number would The add on. number used to multiply. The number used to Why multiply. the number multiply? Indabi phinda Because phindwe. they were united. Ingoba babehlangene. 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 Mfundisi wami, Yes, they babehlangene. were united. They were united. Babehlangene. There was no division. Akwangekho ukuhlukana. There was no one better than someone. Akwangekho ngcono They were kunomunye. all the same. Bonke babefana. Unity. Ubunye. Unity Ubunye. is the power. Ungamandla. If you want to experience Uma ufuna ukuzwa the power of Almighty, amandla kaNkulunkulu. if you want to experience Ufuna ukuzizwela the power of the Holy Ghost, amandla kaMoya the Oyingcwele. church must be united. Ibandla fanele lihlangane. United we stand, Lihlangane siyawa. but divided we Kodwa fall. masihlukene siyawa. Ubuzo bakhelwana ukuthi usuke wafika yini kulelizwe likamoya la othi nawufika khona ubiza izinto uthole exactly lento oyikhulekele. Ask your neighbor if they've ever experienced the world of the Spirit where whatever they pray for happens. The church today, the church today, lintukuntu. They don't search scriptures. Abayifundi ibhayibheli, They don't fast. abakuzila ukudla, They don't read the word. abalifundisi, They don't win souls. abazuza The imphefumulo. blessing is in winning souls. Amandla seke kuzuzela That is why the imphefumulo. Bible says Ingakho iBhayibheli a lithi man who wins souls is wise. umuntu
umuntu ozuza imphefumulo unokuhlakanipha. So now, that means the church is not wise enough. Ukusho ukuthi ibandla alikabi nako ukuhlakanipha. Abazalwane, lento ye-winning soul, bayithatha kube yibhedini kamfundisi. The people think, or the church thinks that The apostles, they never went out and called people. abapostoli bangahambi babiza abantu. The apostle used to stay indoors and pray and seek for the face of the Lord. Babehlala ngaphakathi bakhuleke babheke ubuso bukaNkulunkulu. When they come into this place, Uma befika bengena kule ndawo. they will tell bazalwane, go and call people. Babetshela abantu ukuthi hambani niyobiza abantu. When the church people went out and called people, Bephuma beyobiza abantu. when they bring people into the house of the Uma Lord, beletha abantu emsebenzini. the apostle, they will begin to do signs and wonders. Umpostoli uzoqala enze Miracle will imangaliso. begin. Imangaliso ziyaqala. People and lame, Ukuthi laba yishosha. they will stand up and Bayakwazi walk. ukusukuma bahambe. Sickness will be healed. Izifo ziyaphiliswa. Disease will be healed. Izifo ziphiliswa. Demon will be cast out. Ukuthi amadimoni aphume. Bazalwane, Saints, bantwana, saints, amandla kaNkulunkulu power of God ayasebenza ngalendlela yokuthi abantu babedonswa amandla. work to the extent that people will be pulled by the Abantu power. bathi sifuna ukuyobona lo mfundisi noma labefundisi abenza imangaliso kangaka. People want to see these pastors who perform such Nabeza bafike bathole amandla kaThixo when they come they akhona find the endlini. power of God in the Ushaya. house. Thixo nawakhona endlini. When they find the power of God Abesaya in the house, alayasebenza. and that's when they work. Bakhulayo bese bayaphila. Bakhalwe imimoya bese yaphuma kubo. Bazalwane, Saints, sebenzwe bandla the work of the church ukuthandaza, is to pray, ukulanda is to pray, imiphefumulo is to fetch bese the soul. uThixo And then God, yena wenza imangaliso God will do miracles. bese uThixo And then God uphilisa will abagulayo. heal all those who are sick. Namhlanje ngiyamemezela Today I declare bayaphila abantu, that people receive their healing. bayakhululeka abantu. People receive their deliverance. Hayi, Hey, saints, anginandaba ukuthi sekuyisikhathi I don't esingakanani. care how long it's been Banshiwa abathakathi, that the witches have said, banshiwa amathimoni, that the demons have banshiwa said, abaloyi. that the witches have said, Anginamsebenzi I do not care ukuthi le nyanga abaya kuyo that the witches yabanikeza umuthi. has given them a concussion. I Anginamsebenzi do not care lesangoma okwayiwa kuso that the witch where they went kuyolanda to umuthi has given them a wakubopha into concussion zakho. to bind your Namhlanje demons. ngizomemezela I am uJesu declaring Jesus. akhulula izwi. Jesus who releases all Namhlanje bondages. ngizomemezela I uJesu am declaring a Jesus ophilisa abagulayo, who will heal all the okhuza sick, imimoya. who rebukes the sick. Hallelujah, Amen. hallelujah, Amen. hallelujah. Amen. Awuthinta ababili abathathu uthi ngaphila namhlanje, ngaphila namhlanje, ngaphila namuhla, ngakhululeka namuhla. Ushaya mantoko saya, shia bababoko se, shina bababoko saya. Tshela umakhelwane, sizoyidunga lento, sizoyidunga lento, sizoyidunga lento abathakathi abayiplanile, sizoyichitha lento abathakathi abayiplanile. Ngoba the power and the authority esinikezwe yona, sinikezwe i-authority, sanikezwa amandla. Yebo ngcwele, yebo ngcwele, into kaNkulunkulu ayidingi ukuthi singaze senze sonke, kodwa lithi izwi likaNkulunkulu la kuhlangene khona ababili abathathu egameni lami, egameni lami, noma ngabe yini abazovumelana ngayo
real. kuleyo ndawo abahlangene kuyo Wherever they are gathered, lokho abazokubopha emhlabeni whatever they bind on earth, lokho abazokubopha emhlabeni whatever they bind on earth, kuboshiwe emazulwini will be also bound in the heavens. abazokubopha emhlabeni Whatever they bind on earth kuboshiwe will also be bound in heaven. emazulwini In heaven. abakukhululayo emhlabeni Whatever they deliver on earth kukhululiwe emazulwini will also be delivered in akukhulula heaven. izulu If the heavens are uma kukhulula if izulu the heavens are spoken, ubani ongabopha then who can? uma kuvula izulu If the heavens have agreed, ubani ongavala who can close uma it? kethi yebo If the heavens have said yes, ubani ongathi cha who can say no? masethe yena If he is the one yebo who has said yes, yebo who has said yes, namhlanje today I ngizomemezela am coming to declare uyebo the yes. namhlanje Today ngizomemezela I to declare uyebo yes. namhlanje Today ngiphathisi I am here with the word alithi yebo that says yes. basathe yena yebo ubani ongathi cha Who can say no? awuthinta ababili abathathu Touch 2 or 3. uthi yebo Say yes. yebo Yes. yebo Yes. yebo masathe yena yebo ubani ongathi cha ubani ongathi cha masathe yena yebo ubani ongathi cha masekuvume yena ubani ongala lezinto zakhe abayibophile namhlanje Today, namhlanje I am telling you today. kuqaqeka izibopho Today your bonds are being. namhlanje Today kuvuleka iminyango doors are being the opened. devil is a liar Satan unamandla. we have authority from above Thina sinamandla. we have authority from above Thina gunya qabuka our phezulu. authority Thina igunya lethu. is not of this world Alifani our nelakho. authority Igunya lethu. is not of this world Akulona lala our emhlabeni. power Amandla. is not of this world Awafani nabomhlaba. this power Thina wethu doesn't amandla. come from the waters Awafiki emazini. this power Thina amandla is not coming from sangomas and yamas awaqhamuka esangomeni this lenyama. power Lamandla. that we have Amandla the sinawo. power Amandla. that we possess Amandla is from above Amandla. the power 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 Amandla. lento siphethe asilandanga ebantwini We do not get it from people. kodwa yafela emazulwini Came from the heavens, kumdala wey'nsuku from the ancients of days. that is why Yingakho, akunamuntu ongayithanda there's no one who can take akunamuntu it. ongayivala There's no one who can close ngoba ukuze ukwazi ukuyivala There's no one who can close kumele u-operate kulalizwe likamoya when they operate in the earthly kulalizwe likamoya in the heavenly spirit realm. abangena bangakholwa People who don't believe kulalizwe likamoya in the spiritual realm. abangena bahedeni The heathens don't go kulalizwe in likamoya the spiritual realm. abangena bathakathi The kulalizwe likamoya in the spiritual realm. abangena baloyi The witches don't get kungena it. abantwana It bakankulunkulu is the children of God who go awuthinta in. ababili abathathu siyangena Touch 2 or 3 and say siyangena we're going in. siyangena We're going in. siyangena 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 We're going in. siyangena We're going in. siyangena We're going in. siyangena We're going in. siyangena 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 siyangena
siyangena. Thinta ababili abathathu uthi noma ngabe abathakathi bafali noma ngabe amadimoni afali kodwa siyangena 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 hey siyangena dondo siyangena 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 ushaya bababose ikapapapasata inamabababosa siyangena bafowethu siyangena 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 sisi siyangena noma ngabe bavalile kodwa siyangena ushatapapa ushatakaka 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 hela babosaya hela mama baba ikapasota ibrakatushata iyababakushana ina mama baba ya ina babosa siyangena mama ushatakaka yashapare yashapare yashapara iyababosa iyababosa ya iyababa power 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 yeah yamamdu besiyangena urakayaba urapapapa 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 yakatosha yatakete yatapaka the power from above ushana mamos ushada ela makosa ye yantelebosa yana mama Yes. Alababosa, Yalabosa, Yandamasita, Itapasaya, Ipapapapa, Itapasota, Ushanamabosa, Elababosaya, Ikantamabosa, Ikapasate, Ikaposa, Urapaposa, Hirapaposa, Iantekemosh, Iantekemosa. Hey! Oh, Shai Santo Fulumlo. Begin to pray now. Begin to pray now. Begin to pray now. Begin to pray now. Rikatarababos. Ripapa. Hishata. Hishate. Hikande. Inabosa. Inamababosa. Inamabos. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Something is happening, Mama. Something is happening. The spirit of witchcraft, I send it back to the sender. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kushaya, Mama. Kushaya. Kushaya. Kusha. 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 Ah! Hey! Hey! Fire! Hey! Fire! Hey!
Urabababosa. Ikhona kunamandla engweswa, kunomlilo, kunoqobo engiliswayo. Ishata, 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 ishata. Come on, pray, come on, pray. Everybody pray, everybody pray. Ishana mama babosa, yana mama. Ikondomo kosaya, lipapa sitapa, ikatelemosa, ikatetete, ikabababosa, ikapapapa, ikatalabababa, yantakamos, ripakushata, inamamabosa, rikata, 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 rikata. Rikata, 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 rikata. Rikata, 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 ripapapapa, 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 ripapapapa. Yes, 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 yes. Come out, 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 come out. Loosen now, loosen now, loosen now, loosen now, loosen. Loosen out, loosen out, loosen out. Jesus' name. Shaisanko Funumla Mutanda. I to Lusu. Paya Twingos. Banukulan Shanga. Commando. I commando. Ikate. Ibabosaya. Shaizanzu Bangukuluku. A miracle has happened upon your life. A miracle has happened upon you. A miracle has taken place upon your life. Come and give God a praise. Appreciate Him. Give Him some praise. Give Him some praise. He is worthy. He is worthy. Enanamosa, enanamamamamaya, iyababos.
shaya izandla zakho uvula umlomo. Nikeza udumo lonke lumfanele. Shayela izandla zakho ubonge lokho asekakwenzile empilweni yakho. Oh, come on, South Peace, give the Lord some praise. Come on, Eagle Mountain, give the Lord some praise. He is worthy, he is worthy, he is worthy. Pastor Kiwabuzo Tanazo Sibongeni Nkosi. Come and pray. Continue to pray. Continue to pray because there's something that is happening. Something that is happening in your life. Something is happening in emsebenzini wakho. Something is happening ekhaya lakho. Something is happening emotweni yakho. Something is happening emzini wakho. Something is happening emalini zakho. Something is happening emshadweni wakho. Something is happening ebhizinisini lakho. Shaya izandla ubonge. Father, we thank you. Father, we appreciate you for your grace. Father, we appreciate you for your power. Father, we appreciate you for your anointing. Father, we thank you for deliverance. Father, we thank you for healing. Father, we thank you for elevation. Father, we thank you for transformation. Father, we thank you for change. Thank you for a turnaround. Rakina makato prekete bai. Zabraka patalamantele poshkadaya. Zipepe te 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 bai. Shapakatala pantele bosha. Zimantala bashala pandekos. Shabia kakapatata patopotapa. Shipeta tapa. Terapaka Shanta Mayanesha Jamia Kapando Shata Brakapata Tapata Brapata Brokata Ranta Brakate Shapakata Shepeta Topa Rapaka Shapa Rampakantala Shepeata Shamparatapa Yakapasha Yatapalia Ashapapata Rantamayanta Shapiakata Yadabayata. Our lives are no longer the same. Our lives are no longer the same. We are changed. We have crossed into another side. We have crossed into another level. We have moved into another dimension. We have moved into another realm. We are rising. We are rising. We are rising. We are being elevated. Ushakata. Ushakamayana. Ushapepeta. Ushakapanta. Rakamayadabo. We receive our testimonies. We receive our breakthroughs. We receive. We are taking over. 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 Shapakakaka. Janta Marata. Yalasha. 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 Ayo Shatapaya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus. Asimshaleni izandla enkulunkulu simbonga.
Asimphindeni bangcwele uNkulunkulu ngezandla. Ufuna ukunibeka izandla nonke wonke umuntu olapha. Ngiyafisa kakhulu ukumbeka izandla. Hallelujah. Ngiyacela simphinde uNkulunkulu simshayele izandla. Ngifisa ubeka wonke umuntu okhona la isandla. Ukuba abazalwane bebakhulile enkosini kuyo le atmosphere le. Ngabe ngibeka wonke umuntu isandla. Manje ngizobeka izandla. Umuntu abesekathi sengisitholile isandla. Akusanikeli. Kanti kube nje abazalwane bebazomhlonipha uNkulunkulu njengoba emningi ehamba la. Ngiqhubeke nalenkonzo ngibeke wonke umuntu isandla ngoba ngithembisile ukuthi iSunday of deliverance. Ngifuna ube sengiqalile mina. Ngiyafuna umthwalo. Friday ngizobe ngishaya ke ngiqeda ngokubeka le. Manje ngiyafuna kodwa abanye ngiyabona uNkulunkulu usebadelivile. Ake nimshayele isandla kakhulu. Ake siphakameni ngenyawo. Siphakameni ngenyawo. Ngicela bazalwane the first group yabantu izulu lithungathana nabo nje lifunana nabo. Yibo bonke abangakamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Bangabe khona la awukazi umamukela uJesu awusindisiwe kodwa ukhona enkonzweni ngoba kuyenzeka ukuthi ube khona enkonzweni kodwa ubungasindisiwe futhi kuyenzeka wa-attende wonke ama-service ebandla kodwa ubungasindisiwe. Bangabe khona la awukamamukela uJesu ngicela nje uphakamisa isandla sakho futhi ungabe namahloni ungesabi. Njengoba ngibona ngemlanga phambili ngishumayela ngake ngahlala lapha etulweni kwake kwashiyelwa la ihlaba inhliziyo yami izwi ngasukuma ngeza ngaphambili njengoba namhlanje ngibona ngishumayela nami ngamthatha uJesu. Ngicela bonke abaphakamisa izandla nibashayele kakhulu izandla. Wozani bantwana bami, wozani la ngaphambili. Sheshisani, shani izandla, shayelani uNkulunkulu izandla. Shayelani uJesu inkosi yamakhosi izandla ngayo yonke imiphefumulo. Umsebenzi wesiphambano lo. Amandla esiphambano lawa. Shayelani uNkulunkulu izandla ezinkulu. Bafowethu naze nakhetha kahle. Unyaka uqala. Ntunga mntanami. Naze nakhetha kahle unyaka uqala. Lo nyaka lo. Noma ngabe eminye iminyaka ibibheda empilweni zenu. Kodwa lo nyaka lo wokuthathwa kwenkosi uJesu neyifaka enhlizweni zenu. Lo nyaka uyashintsha bafowethu. Uyoba muhle noze nithi kodwa Nkosi yami umuntu wayehlaleleni engakholwa. Mshaleni izandla my brother. Mshaleni izandla mfowethu. God bless you. Mhlambe khona abasibukele online uthi omunye engaze ngafisa ukuba lapho mshabalala eshumayela khona. Lalela. There's no distance for prayer. No barriers for prayer. Ucobolo kaNkulunkulu amandla kaNkulunkulu akuthinta ulapho ekhaya. Wena kholwa nje uphakamisa isandla sakho noma uphakamisa izandla zakho. Ngicela niphakamisa izandla zombili. Why uma sibiza abantu bazokwamukela uJesu bese sithi kubona phakamisani izandla. Lento yokuphakamisa izandla zombili is a sign yokuthi yonke imizamo yakho obuyizama nabantu bobahamba bahlulekile
uphakamisa izandla as a sign yokusarenda phambi kwaNkulunkulu. Ngamanye amagama uthi Nkosi namhlanje ungehlulile, ngiyavuma, ngena enhlizweni yami. Shayeleni isandla esikhulu uNkulunkulu. Ngicela ibandla lonke sime ngezinyawo sibancedise. Ngizobe sengiqala la kubo ukubeka izandla. Stretchani izandla bazalwane kubo bese nisho nomkhuleko uthi nani nina nibukele emakhaya. Phamisani izandla zombili bese nisho this prayer after me. Nithi Nkosi uJesu, ngilizwile izwi lakho namhlanje ngiyavuma ukuba wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Nkosi uJesu, ngicela ungithethelele, ungihlanze zonke izono zami engizenzileyo phambi kobuso bakho. Nkosi uJesu, ngicela ulibhale igama lami eincwadini zokuphila, ulesule eincwadini zokufa. Wena Sathane nemimoya yakho namadimoni akho namhlanje ngiyakudivosa. Awusenamandla, awusenagunya empilweni yami. Ngisindisiwe, ngingumntwana kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga Nkosi uJesu ngomusa wakho. Amen. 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 Ake nikikize nililize kakhulu nibashayela izandla. Awubayithatha inhlanhla. Yangena inhlanhla empilweni zabo. Aphuma amabhadi, zaphuma ikhwakhwalala, zaphuma izinyama. Ake nishayele uNkulunkulu isandla esikhulu. Abanye nabathi thatha lento, nina nithatha uJesu. Shayelana uJesu isandla esikhulu. Phakamisani izandla. Baba, sihlokoma namazulu uNkulunkulu wethu. Ngayo yonke imphefumulo ethe Baba yezwa izwi lakho. Babona amandla nabo abantwana bakho. Uthe Baba kube lowo nalowo olizwayo izwi lakho angayenzi likhuni inhliziyo yakhe, kepha Baba evume ukuba wena uyinkosi futhi ungumsindisi. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ngale miphefumulo Baba wethu engcwele, yigcine esandleni sakho, uyifihle ngaphansi kwesakhe isandla esinamandla, uyivikele Nkosi ikhathi zonke. Baba, izimpi zizoba khona ngisho nasemakhaya, kodwa Nkosi ubaqinise, ubapha amandla, ubapha isibindi ngoJesu Kristu inkosi ethu ephilayo. Baba siyabonga in Jesus name. Amen and amen. Cela sishaye isandla esikhulu abazalwane bonke. Ngicela beze ngaphambili. Ngicela nje amaline abe u2 kube khona bazovela this side, abanye bavele this side. Ngizomthinta nje nginibeke isandla, ngibeke isandla, kodwa nje ngizwa amandla kaNkulunkulu. Abantu abaningi sebakhululekile kule ndawo. Ngicela nibashayele izandla. Ake nihlabelele bantwana bami egameni lenkosi ethu uJesu. Nithi siyakubonga. Ni minute nani jikane ni minute. Ngizobeka ngapha, ngibeke ngapha, ngibeke ngapha, ngibeke ngapha. So yes. Hlabelelani team egameni lenkosi. Ningakhohlwa Tuesday siyangena kwinkonzo yokusilokudla, sikhulekela inkonzo ya Friday. On Thursday siyahlangana la 6 to 7, 1 hour of prayer. Thursday ntambama ngo6 in the evening we have a prayer la sobe sikhulekela khona lenkonzo yangakusasa ya Friday. But from Tuesday, Wednesday, Thursday singena kwinkonzo yokuzela ukudla. Ngicela wonke umuntu ola angene. Abanye nobe nikhulula imisebenzi yenu, abanye nizobe nikhulula amathenda enu, abanye nizobe nikhulula ama projects enu, abanye nizobe nikhulula impilo zenu, imali zenu, abanye abaka receive ama payment. Bonke labo bantu labangakathola ama payment kule viki bayawathola ama payment abo egameni lenkosi.
shayelana uNkulunkulu izandla bese nehlabelela. See
Sishaleni izandla kakhulu. Nakhona. God bless you. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise inkonzo yethu. Abasibukela emakhaya, thank you ukuthi nje niconnect nathi. Nisemakhaya ngiyazi abanye baye bafone bathi usembaba sikubukela thina sisemsebenzini. Nkosi yami uNkulunkulu akaniphe umsebenzi eningayusebenza ngesonto. Nami bonke abadinga umsebenzi la ngikhulekela ukuthi umsebenzi uyothola ungasebenzi ngesonto. Ngesonto uyokhonza uNkulunkulu. No Sunday work. No. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu anibusise nonke ningakhohlwa please bazalwane, this coming Tuesday prayer and fasting, Tuesday, Wednesday and Thursday. Bese Friday siyabuya. Cela Friday masifika la ku intercede kuthandazwe. Thursday ntambama 1 hour 6 to 7 sinenkonzo yomkhuleko, kuyakhulekwa nje kuyathandazwa 1 hour of prayer. Na Friday masifika singafika isihlale nje ehlalweni sithi asilende inkonzo zithandazele. Na ufika endaweni ubokhuleka into enza ukuthi abantu bangenwe imimoya. That is why noma nihamba namasonto arongo operator ngemimoya. Into enza ukuthi le mimoya nibuye nayo ukuthi manifika leyo ndawo nifike nithi deke. Awuthandazi awusazi nala ekhaya ukuthi si-operator ngamuphi umoya, ufike uyahlala nje wena. Kanti mawuzikhulekele kuNkulunkulu wathi Nkosi amandla akho mangabe iwona asebenza kule ndawo awangithinta. Kodwa mangabe Nkosi la kunomoya ongasiwo wakho uprotect lo moya ungangeni kimi. Uyayikhulekela indawo ngoba awazi ukuthi nami ngibeka abantu izandla kangaka nje beginqika. Mhlambe ngami ngiphethe izinto ongathuka mase ngiyikhipha mhlambe before ngibeka izandla ngiqale ngikhipha into yami ngiyafuna bese ngithi bonke abafuna ukubeka izandla niginqike nina kanti kulo ngiyaluma nje kodwa ke ngiluma nganayi mina. Hawu sebayisusile seniyisusile ngiluma ngayo, ngiluma ngezwi likaNkulunkulu, ngiluma ngeBhayibheli. Ngicela nishale uJesu izandla. Amen. Abasibuka nemakhaya, it's a giving time, it's an offering time. Ukhonzile mzalo noma usekhaya kodwa ukhonzile izwi likaNkulunkulu ulitholile futhi ubusisekile futhi ukhululekile. So nawe ke tshala imbewu yakho, zitshele nje ukuthi ubuse enkonzweni. Siba sesinikela thina la wena njengoba lapho ekhaya ungatransfera ungadeposita late umnikelo wakho uthi nje angifuni ukwenza mistake, ngitholile izwi babishalo lushumayelile ngabusiseka. Man of God, now umnikelo wami alihambe ivangeli lika Jesu. uNkulunkulu amusa nibusisa nonke emakhaya. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you.